leyo kukhulelwa kweingane engaphansi kweminyaka enye ama-province nje eMpumalanga kuthiwa ithola ingane engaphansi no-13 years nokuyindaba ke silokhu ikhulunywa ke manje ukuthi engathi kufanele beboshwe abantu abakhulelisa izingane esencane but nala KwaZulu-Natal libe khona lapha nalapha yala bethola khona abantu abangaphansi kweminyaka ebekelele ukuthina sebengaba sesimeni sokwenza ucansi betholakala bekhulelwe. Uthini ke kuthini ukuphala kwesifundazwe ngaphansi kwalolu daba? Baphisa iyahlupha le teenage pregnancy. Absolutely. Ikakhulukazi ngoba yenzeka ngesinye isikhathi because of what is called incest. Okay. Lokho kuthiwa uthola ukuthi umntwana urapewa umuntu wasekhaya noma irelative. Lokho kunemthelela eminingi even clinically ngoba kungenzeka ama genes are weak kulomndeni ahlangana odwa bese kuphuma ingane engeyiki. Now khona lezo inkingi. Okwesibili kube ileyo ukuthi umntwana afike arapewe bese ikakhulukazi eindaweni zasemakhaya bese sithi sesixoxile njengomndeni nixoxene kwi-future yeingane ezimbili engasekho uyabo. Eyesithathu bese izoba ukuthi ngokokuvama akabe sababikho ubaba walengane whether ubaba ubengangaye untombazane noma ubemdala akabe sababikho okuyinkinga kakhulu but clinically leyo nto isho ukuthi amathuba alomntwana ukuthi abelethe nge-cesarean section ukuthi ayohlinzwa makhulu kakhulu okusho ukuthi umsebenzi la kwa health uyanda okusho ukuthi futhi lo mntwana kufanele ahlale isikhathi eside esibhedlela okungasho futhi ukuthi lo mntwana osuke ezobeletha kungenza kube oqala ukugcina lo mntwana so ziningi izinkinga ezihambisana nakho. Okunye okuhluphayo ukuthi sake sakubheka ke siwumnyango wezempilo ukuthi asibabophise labantu ekuthiwa una 60 ulale nengane na 10 years.